Hallelujah. Bengisayithela ubaba uNkosi asibongele umnikelo. Baba wethu basezulwini, siyabonga Jehova ekuseni abantwana bakho sebanikele kule ndawo uyenze umsebenzi Jehova usithume ukuthi siyenze ukuthi sithabathe umnikelo Jehova lethe ukudla endlini yakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Cela ubabusise abathethe khona Jehova, wandise ababavulekho uNkulunkulu Abrahama, Isaka noJakobe. Siyabonga ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Glory to Jesus. Amen. Esikhathini samanje abazalwane kufana nalokho use-airport. Uyabona mawuse airport kunendiza and indiza mawuqeda ukugibela awuveli uhlale nje nasentekisini ubopha into zakhona ukuze mayiphakama ungadisturbeki. Amen. Isikhathi esiza kiso manje isikhathi sokuthi ulungise umhlabathi oyinhliziyo yakho ngoba kunezwi elizophuma and bamise ngithi mina ngiwani ngithanda wangazathi ungaphathi ihari maliphuma ulidonsele ngakuwe ungaphathi speed harafu ukuthi leli lifanele ubani leli lingaya kubani. So sizophakama manje abahlabelelayo basihlabelela umhlabelelo wendumiso into kaJehova umcoco abazalwane obathisa amandla njengengubo aseza azothulula inhliziyo kaJehova. Amen. Ngeke ngithi angithathi izwi ukuthi livela kubani kodwa ngibelieve ukuthi into uJehova ayibekile noma kubani iyokuphilisa umphefumulo. Isikhathi samanje abahlabelelayo bayasihlabelela silungisa umhlabathi oyinhliziyo yethu. Izwi lenamuhla ligelethu. Isimo siya mlalela nasipi na isimo siya mlalela nasipi na Father, in the name of Jesus, we worship you. Your name is wonderful. You are a wonderful counselor. Simpiwe umntwana noma sinikiwe indodana. Government yonke izaba semahlombe akhe. Uzawubizwa ukuthi this is the wonderful counselor, the Prince of Peace. Jesus, you are a Prince of Peace. Amonde mosalabahasaya. Want you peace be still. Nakuvuka ivumo phakathi kwendlela
usenkumbini abafundi bakuvusa wathi wena peace be still. My God. Nawe umkhumbi wempilo namhlanje sisebukhoneni bakho sihlangabezana ney'mvunguvungu sisemkhumbini wenkonzo yakho sivusela ukuthi uthi peace be still, uthi peace to my sickness, uthi peace to my shortness, uthi peace to my legs, uthi peace be still, uthi peace be still. Arise, Jehovah, arise. Arise, Jehovah, arise. Arise, the Lion of the tribe of Judah. Hey, Apostoli Abaya. Ekendelebo Shaya. Hagamakosi Yesu. Wekamela mhlaba wonke. Wekamela mhlaba wonke. Siyabhidlikisa indoma saseJerikho. Empilweni yami siyabhidlika. Emndenini wami siyabhidlika. Ey'hlobeni zami siyabhidlika. Emsebenzini siyabhidlika. Oh, we give you glory. We shout with the shout of victory. Wasenza sabanga phezu kwabanqobi. Wasenza safohla njengamanzi amanini. Sifohla njengamanzi amanini. Konyama yomndeni kaJuda. Nikazwa le ndawo. Nikaziwe nkonzo le. Yesu mathanda. Hamba hamba. Khuluma nokhuluma naye. Thinta lo ufuna ukumthinta. Ezokufuna uNkulunkulu wena. uJehova wena wedwa. Esintando yakho. Asikusoli ngalutho. Awunadviswa umuntu. Awuboniswa umuntu. uJehova igama lakho. We give you glory. Yesu nesakha sakhe sinthinta nezwi lakhe likhuluma sengiyakholwa futhi ngiyasho iloya ayisoze sengiyakholwa futhi ngiyazi iloya ayisoze amandla kaNkulunkulu amsusebudeni uzasho yena sahlabelela uzoza ngaphambili before ungene ezwini futhi ngiyazi iloya ayisoze Sacula le ngoma engiyisele emuva kakhulu. Kunebumhlamalelo othi ngwabonile amandla akhe asebenza kimi.
mina ngithi ngwabonile asebenza ngempela uma ukhumbula last year ngalesikhathi bengisekhona bazalwane for 2 weeks abadokotela bangivuka for after 2 weeks bathi bese kusele kancane sibiza umndeni ukuthi hayi ukuphila kusekho la kodwa ngenxa yamandla kaNkulunkulu ngimbonile asebenza kimi nemthandazo ngezwile nxa ukuthi ubungibekile kungakho ngimela ngaphambili namhlanje ngithi ngiyaqhubeka ngaso sonke isikhathi ngiyabonga kuNkulunkulu ukungipha second chance le angipha yona ukuthi nami ke second chance angipha yona ngicela ngiqhubeke ngimkhonza ngaso sonke isikhathi ngimsebenzise empilweni yami ngim-invite ukuthi angihole ngaso sonke isikhathi kungakho ngimela ngaphambili ngithi ngiyabonga kuNkulunkulu amen. Agc Kholwa Ikholile bese ngiyazi ukuthi ayisozifana masengazi ngiyasho ukuthi ayisozifana hayi sengiyakholwa Siyambingelela umama egameni likaJesu ngibingelela inkosikazi engihambisana nayo i-prayer partner yami mfundisi omdala ngiyambingelela baba Mdluli nomama ngiyabonga yabingelela sesilindi siyabonga hambe kahle kakhulu uhlelo siyabingelela bomama basihambela basivakashele. Happy Father's Day to abobaba amadoda are responsible angabalekanga naveli kubabkhel nanovelile kubabkhel. Happy Father's Day naye siyasho kuye sithi Happy Father's Day noma balekile nje sithi Happy Father's Day. Siyawubonga umusa kaNkulunkulu igrace ngizithandela umthandazo ngiyawu-enjoya kakhulu kulezi nsuku siyabonga ubufakazi ngomsebenzi uNkulunkulu awenzile empilweni zabantu uye uNkulunkulu wenza umsebenzi wamandla athi I am God my glory will I share with no man akasheri nomuntu inkazimulo ngeyakhe yonke akekho umuntu onamashes kwi-glory kaNkulunkulu asinawo amashes asiwona ama-deputy God ama-deputy Jesus inkosi nguye yedwa the monarch of Israel uJesu umnikazi webandla umnikazi omhlambi owathenga abantu ngegazi lakhe elagobhoza eCalvary emthini elithi iBhayibheli kalekisiwe indoda elenga emthini uJesu walenga kwachitheka igazi lakhe lachitheka igazi kuJesu wavuma isotsha ukuthi ngineminyaka ngihlaba inkemba ohlangothini ngineminyaka ngohlaba amadoda
ecithile amakhasi ebantwini kodwa leli licitheka namhlanje alifani namanye amakhasi nithi ngibulali indoda igazi lakhe liyangiphilisa nithi ngihlabe indoda igazi lakhe likhulule alifaniswa namanye amakhasi lihamba lodwa linephimbo lalo igazi likaJesu elingafani negazi lika-Abel ngoba leli likhuluma amazangcono kunegazi lika-Abel lika-Abel igazi likhuluma impindiselo kodwa likaJesu limemezela intethelelo abathethelele abathethelele akunandaba ukuthi benzeni abathethelele noma bangihlaba abathethelele yilo leli gazi sikhola kilo sithembelo Every Friday, ngivakashela umama udala ugogo yasitshela ukuthi uyasinikela esontweni waye emugobela wasindiswa lapha eMiddelburg washisa ikhwama zonke washisa ikhwama zonke bekathwasile thwaseni kwakhe waphuza negazi lembuzi kodwa uthi ngihlangane nelinye igazi gazi lendoda engingaliphuza igazi elingikhululile elingiphilisile alifani negazi nawona amanye amagazi gazi likaJesu likhipha isinyama le asikesi ngalutho asigcobisi lutho asiphuzi itiya bathini kunegazi bakithi elasihlanza wamnakabethu uJesu atokholwa kimi eswini sakhe kuyokhophosa imifula Skola kuwe likhona siyakholwa bazalwa siyakholwa ongangazi ngani mina ngiyakholwa angichubeke ke le ndaba yefaith ithi ngibuye ngabe excited ngitake off njengetornado 2 Corinthians chapter number 4 sibesibekele indaba yokukholwa yefaith besibekele indaba yokukholwa yefaith moya ingcele uyachubeka khuluma nomphefumulo wami nendaba yokukholwa yangikhombisa ne-application yami kwezinye indawo ukuthi i-application uthola siyenza wrong ye-faith nabakhombisa i-faith kwi-accuracy ukuthi yini lisesekhona i-faith okay sizayibheka la emibhalweni ngayikhohlwa le trend so namhlanje ngibheka how to get faith or ngathi ngibheka i-faith cometh ukholwa kuyeza last week sibheke i-God kind of faith uhlobo lokukholwa lukaNkulunkulu ngoba kune-natural faith. Natural faith isho ukuthi lo muntu ongasindiswa uyakholwa ukuthi ngingathola the best of this world, impilo yami ingashintsha, ngingaba yimillionaire, ngingaba yini ngibe yini,
besaphushe ngempela lokho akukholwayo kuyenzeke kuye. That is natural faith. But last week sorry, sibhekele ya faith statements ka Jesu athi have faith in God. Sabona ukuthi kwamanye ama translation statement lesasithi have God's faith. Amanye athi have the God kind of faith. Kusho ukuthi le faith uNkulunkulu wayenayo nakakhuluma umhlaba ungena kwi-existence. Athi makube khona umhlaba waba khona. Yabo bekakholwa ukuthi lento ayishoyo iyenzeka enguNkulunkulu. And the Bible lethi wakhuluma umhlaba wasekelwa. Umhlaba namanje usamile since uNkulunkulu wakhuluma izwi ekuqaleni. Umhlaba usabalansiswe yizwi likaSimakade. That is why kune gravity ibanjwe yizwi lakhe, sustainwa yizwi lakhe. That's why utshani bukhula phinde bufe, yonke ilanga livela liphinde lishone, wakhuluma kanye uSimakade. So umhlaba usasustainwa yinto wayisho, nezinkanyezi zimile le aziwi asweli phansi. Yonke into isustainwa the word of God. So Jesu wathi kibo have the God kind of faith. Lolo hlobo uNkulunkulu bekanalo kufanele nawe ube nalo. Asibheke la ukuthi isebenza njani faith. 2 Corinthians chapter number 4 verse number 13 siyadlula sivale ngalo lelo verse last week. Siyadlula kodwa the God kind of faith. Nasithi siyakholwa kunendlela ukukholwa okusebenza ngakho. So siyacheka na ukuthi the way siyenza ngakhona izinto nami nangistudisha izwi ngibheka ukuthi indlela engenza ngayo is it accurate nezwi. Nangabe indlela engenza ngayo ayifani noma ihambiselana nezwi ngiyayilahla leyo ndlela ngiadopte le umoya engcwele ngikhombisa yona. Hambo lomKristu lunjalo. The more usondela kuye is the more ubona ama errors wakho. Now usondela kuye ubona ukuthi right kangakanani usondela kuJesu wrong akusuye loyo. Anytime you get closer to God, you are able to see your mistakes, especially awalahla. Kancane uyakulahla lokho how musmina bengikhuluma so bengicabanga ukuthi ku right. Bengine pride. Uyayilahla uyaphenduka. You move on, life moves on. It's the walk one has with God. Hallelujah. So now sondela kuye yakwazi ukubona ama error. For example, if ubeka umuntu izandla nithandaza ukuthi kuphila ngegama lika Jesu bese nithi amen bese uyambuza so uphilile na? I am philanga. Yabona kusafana ngisizwa mina ngisa faith. Yabo leyo yini imiswa feeling usazwa ngisezwa ngathi it's different from faith. Nawe na ubuza uthi lo muntu uphilile uthi uzophola. That is not faith. That is not faith. God says that is not faith. Now faith is. So yena nakakhuluma uthiwa wachata izifo zethu wasithatha. Uthiwa ngizozithatha na uthi ngizithethe izifo zethu. Ngasithwale muthi cancer whatever is taken. So if you pray for someone, they say you are healed. Naye kufanele believe ukuthi I am healed. No me pain asalizwa bese ngena lapho istatement saka Abraham. Ngoba uNkulunkulu wakhuluma kodwa umzimba kaAbraham bowufile lesibeletho sika Sara. Bese iBhayibheli lithi and Abraham considered not the deadness of his body. Uyabo? Izokusho ukuthi uNkulunkulu sekakhulumile kodwa umzimba bowusafile. Abraham didn't consider azange anake ukufa komzimba wakhe noma ukufa kwesibeletho senkosikazi yakhe
Kodwa against all hope, he believed in hope. So the situation akiso umzimba ufile nesibeleto sifile kodwa iBhayibheli lithi azange kunaki wakholwa ukuthi lo othembisile uthembakele kwaze kwenzeka lokho ukuthi umzimba waphila nesibeleto saphila. Azange ngokuthi ufila njani feeling beyithi sibeleto ngisizwa kongathi sisafila kutshintsha ngalutho nomzimba nguzwa ngathi usafile. No, ifeeling azange ibe important. Yena wafocasa kuNkulunkulu namazwi wakhiphila wakholwa ukuthi lokho akushilo unamandla wokufeza. Now that is faith. Nasizuma inisibheka nesimo sethu sibheka ukuthi what we are applying, is it in line with the word of God? Okay, asifunda verse 13. Verse 13. Yeah. Lokhu sinawo lo moya wokukholwa. Sinomoya wokukholwa. Ungafunda uhlezi ambalwa kancane nje namhlanje. Sinomoya wokukholwa. Yeah. Njengokulotshiweyo ukuthi ngakholwa ngakho ngakhuluma. Ngakholwa ngakho ngakhuluma. That's the operation of faith. Yabo njengoba besihlabelele sengiyakholwa futhi ngiyasho. Ngiyakholwa futhi ngiyasho. uPaul utshela ibandla laseKorinte ukuthi sinalomoya wokukholwa. Kunomoya wokukholwa. Uthi ngaloyo moya wokukholwa esawuthola sakholwa or ngakholwa. Uthi sanoma ngakholwa uzikhulumela yena uPaul. Nasengikholiwe ngenza njani? Ngakho ngakhuluma. Ngakho ngakhuluma. Yabo ukukholwa kusebenza ngani? Nasukholiwe uyakhuluma. Kufanele ukuthi ngisindisiwe. It's a confession. Uyakholwa uyakhuluma. Uyakholwa uyakhuluma. Uyakholwa uyakhuluma. Shuthi ikholwa kufanele silizwe ngeinkulumo. Nangabe nalo liphethe the same spirit of faith. uPaul phela kathi lo moya ukholwa uqala kimi. Uthi nathi samukele umoya wokholwa. Babona webandla lokuqala ilo moya, same spirit. Samukela the same spirit. So ukukholwa kwethu umoya esiwamukele kufanele ufane namakholwa waqala. Umoya ufanayo nebandla lokuqala. Nasamukele lo moya siyakholwa. Nasesikholiwe siyasho siyaphimisela ngomlomo. Ngeke ukholwe uthule. Faith in a conviction, faith in a confession. Yavunywa ifaith. Yavunywa ifaith. Hallelujah. Yeah. Ngafunda Ngakholwa ngakho ngakhuluma, nathi siyakholwa. Ngakho ke siyakhuluma. Nathi siyenzani? Siyakholwa. Ngakho ke siyakhuluma. Nathi siyakholwa siyakhuluma. Jehova ungumalusi wami. Angiyokweswela. Lezo into engishoyo. Angiyokweswela. uJehova ungumalusi wami. Angiyokweswela. Ngiyakholwa yingakho ngikhuluma. Nangihlangabezana nezimo ezifuna ukungisusa noma ezifuna ukungenza ngiswele, ngiyavuma ngomlomo, Jehova wena ungumelusi wami. Angiyokweswela. Ngempela uyangihola emadlelweni aluhlaza. Isimo sifike sikuhlasele, uyakholwa bese uyakhuluma noma ngadlula egodini le
lokufa angiyokwesaba lutho ngoba wena Jehova una. Same spirit of faith. Awuhlukanga. Uyakholwa uyasho. Uyakholwa uyasho. Izinto ishoyo futhi fanele ziphikisane nesimo sakho. Isimo nasithi siyacindezela angazi zihlukahlukana izimo ezisicindezelayo. Mhlambe wena umuntu osaba kakhulu nefear. Ya fear noma usaba kakhulu qala ubuild ifaith yakho. And then uqala unase ifaith le ihleze enhlizweni yakho uzoyiphilisa. Hello? Yes. We have not received the spirit of fear again unto bondage. Yabona fear iyababonda abantu, iyabafasa, iyabagcilaza abantu fear. Kodwa uyakhuluma iBhayibheli lithi zi3 izinto eziphiwe zona ukulisana nefear. For we have received the spirit of love, of power and of a sound mind. Uhlaselwa into yodwa yifear wesaba kodwa uyikhonkhara ngemimoya e3. Umoya wepower, umoya wothando, umoya wenqondo epheleleyo. Same spirit of fear, of faith. Nathi siyakholwa futhi siyasho. Ama declarations of faith. Hallelujah. Pelala lapho musibeka lapha Hebrews 13 verse 5 and 6. Ukholwa kufuna ukukhuluma. Ufuna ukukhuluma. Bathe siyakuhlasela isono. Uthi wena unamanga uyofunje uyisoni. Uyisoni. Uyofunje tata izwi. Bible lithi izwi inkemba izosika ama addictions izwi lakhe. Confessa izwi lakhe. Jesu ngihlanzele igazi. I am washed in the blood. Jesus made us to become the righteousness of God. I am the righteousness of God in Christ Jesus. Abathe uyakulwisa uthi ngifihlile enhlizweni yami izwi lakho ukuze ngibone. Akulwisa owalanda amazwi ukuthi thala kimi simakade inhliziyo ehlanzekile. You're contending against unrighteousness and sin. Udosinkemba against it ekuhlaselayo. Nikhona bazalwane. His spirit of faith operator verse 5 and verse 6. Hebrews 13 verse 5 and verse 6. Holiness is a power. Holiness, bangwele, on its own is power. It's power. It's power. Power. Yeah. Verse 5. Ukwenza kwenu makungabi ngokufisa imali. Okay. Yaneliswani ngeni nakho. Hebrews 13. Okay. Ukwenza kwenu makungabi ngokufisa imali. Yaneliswani ngeni nakho. Ngokuba yena ushilo wathi. Yena ushilo wathi. Kushubana uNkulunkulu. Umbhalo wamaHebrews yabatshela uNkulunkulu ushilo wathi. Angisoze ngakuyeka. Angeke ngikuyeke. Angisoze ngakushiya. Ngeke ngikushiye. Ukuze sisho ngesibindi sithi. Ukuze senze njani? Uyasho ukuze nathi sisho. Ukholwa kusebenza so. Into uNkulunkulu ayishilo. Uyishelo ukuthi nathi sisho nesibindi. Ayisisho kuphela. Yabona ngithi yangeza. Yena ushila
impilo njalo umafunga ngajiko amen ufaka zoqinisileyo umthala wethu umnikazi wezinto zonke ophimbo lakhe njengamanzi amaningi ophimbo lakhe linjenge-lightning ophimbo lakhe lihlukanisa amalanga bomlilo lidabulimi isedari yaseLebanon lihluka amahlathi waseKhadesh ushilo yabona na uhlaselwa funa ukuthi uJehova utheni nawe I can guarantee you akashongo ukuthi wena useless akashongo ukuthi uyofunga nalutho akashongo ukuthi asike isidingo sakho empilweni akashongo ukuthi wena uyinto engafundanga engayindawo akashongo Hallelujah. akusuki kuye lokho ukuthi wena uyindawo uyofunga nakati ungananja kusuki kuye hayi funa into eshiwo uJehova funa lokhu okushiwo uye akashongo ukuthi usenza ngcono akashongo Oh, Jesus. ukuthi yena uthembi akashongo ukuthi wena uyisihlupheki akashongo ukuthi kini niyisihlupheki nempofu iBhayibheli lami lithi uJesu wenziwa mpofu ukuba thina siqhebe iBhayibheli lami lithi thina singamadodana ka-Abrahama ngakho-ke isibusiso singese Yeah, Jesus. Hallelujah. amazi lapho ifana nelami la umbuzo wami ukuthi yena utheni akashongo ukuthi ilento enganalutho lento ifuna ukukhuluma engafundanga lento fanele sithume yona la emndenini akashongo ukuthi uyiscrub rap somndeni wakho Yeah, my God. akashongo ngiyakugarantiya ukuthi uma indoda ithanda kumele ikushaye ikufake inqindi ikufake impama akashongo Hallelujah. umbuzo ukuthi yena utheni Hey, God. shonjalo umbhali ushilo yena ukuze nathi sisho ngesibindi akafuna usho kuphela funa usho ngesibindi usho ngesibindi usho ngesibindi uNkulunkulu usho ngesibindi usho izinto zihlangahlangana usho ngesibindi usho izinto zonke siyehlela phansi usho ngesibindi usho abantu bonke bakufulathela umndeni wakho ukufulathela ungasizwa umuntu uthi the Lord is my helper and the Lord is my helper usho abantu bakuvalele bathi sifuna ukubona ukuthi uyosiza ngubani ubani ozomhelebha uthi ngiphakamisela amehlo wami ezintabeni la usizo lwami luvela khona usizo lwami luvela kuJehova aluveli ehlotsheni aliveli kubazali aluveli
same spirit of faith. Siyakholwa bese siyasho. The Lord is my helper. God will help you. God will help you. The Lord is my helper. The Lord is my helper. Mubhekile ukuthi ngiyakwenza njani lokho. Ngiyabawondla njani labantwana indoda engishade nayo ngithi ngumfundisi iphumile ekhaya ihambile yayothatha omunye umfazi imshiye nabantwana abayi-5 ngiyoyenza kanjani? The Lord is your helper. God will help you. Nkulunkulu uyoyisiza impilo yakho uyoyandisa impuphu izomultiplya abeke balale senimdala emhlabeni enamalanga ami sekayabalo kodwa ngazi ngimbone okathi emothiwe enzalo yakhe iswele sikwa. Lomnikazi womphefumulo wami, indoda yami, ngingumakoti wewundlu, ibishop lomphefumulo wami, the overseer of my soul. Uyangibela athi isho lokho ngikusho, isho lokhuya ngikusho, iyalaphuya ngiye. The spirit of faith. The spirit of faith. Nikulume yona the spirit of faith. Moya wokholwa. Hayi. Siyo yamani e-university. Mama kasebenzi. Sebenze emakishini. Sawusizwa ngiba. No! There is something namhlanje. Nithi there is a spirit of faith. Uthi the Lord is my help. Siliva negolide lingelami usho Jehova. Uzobonelela entabeni kaJehova. Uyabonelelwa. Uyongena e-university. Ugqoke ngathi unabazali abasebenzela umasipala. Yaphasutaka. Ufunde ngathi unabazali abasebenza endaweni enkulu. Ugqoke njengabo, uhle njengabo. Amazali habelelayo uthi bayazibuza abaphinde bayiphendule abayamangala ngempilo yami. The Lord is your helper. Uyaye university nakunanga kunamuntu okutshelile ngiyakutshela mina namhlanje go forth and study. Go forth and study. Money will come. Sponsora ngamazwi wami nangomthandazo ngiphusha ngeforce yomthandazo. Umthandazo iforce. Ababa umthandazo ngiphusha namagandaganda ngezandla zami lezi ezithu ezincane. Ngeke ngiphushe physical kodwa umthandazweni ngiyayiphusha. Pusha amabulldozer emthandazweni. Iqhilisa intaba. Fithisa ihlala. Vula indlela. Khona indlela ikhona nayingekho simakade uzawuthumela ikontraka lasezulwini lizovula indlela just for you. Okonjengana emhlabeni nakuvulwa indlela kuzama-grader, kuzama-TLB, kuzama-excavator, kuzama-roller, kuzama-10 cube tipper trucks. Kuyabutha kuyasetshenziswa uthokela ukuvulelwa indawo indlela. Nami ngiyamemezela abazalo ukuna ngathi indlela yikho ekhaya lakho.
abafana base-Israyeli. Bayibhele ithi Mose nikhalelani kanti phethene esandleni uphethene esandleni webazalwane niphethene esandleni ekhanomathoya uphetheni esandleni Mose ungakhali yini lento iphethe watholakala ukuthi uphethe induku nathi namhlanje siphethe induku hayi bakithi insimbi ehlezine induku evula amanzi olwandle uphethene esandleni athi khomba amanzi Osuyisikhombile wena isimo sakho Osuyisikhombile noma sewutshela abantu kuphela ukuthi bafuna ukungixosha emsebenzini ngize bathi kunomuntu uyapheyidwa lapho ugeza ngezinto bafuna ukuxosha mina hayi uKristu the devil is a hamba wena the devil is a liar hayi mina ungesu somtshela uyawuphela emthandazweni niphothe izandla zami nibhekise ngiphushe amabhasabhasa ngiphushe intaba ngiphushe izihlahla amandla avusa uJesu okwabafileyo sabi nyama sabi lutho the Lord is my help uNkulunkulu uhamba nami Bayibhele ithi lapha yena ushilo uze nathi sisho ngesibili utheni yena uthe angeke ngikuyeke angeke ngikushiye abafundi mhlambe bebangaquestion bathi ngane simbonile akhuphuka lapha ngamehlo wethu wamkela yifu esibhakabhakeni kodwa uthe angeke ashiye sesamba so ihambile le ndoda ayabashomo njalo kodwa iBhayibheli lithi bahamba umhlaba nomhlaba uJesu hamba nabo uJesu hamba nabo wahamba nabo wangena nabo yabona uNkulunkulu uhamba nawe uyongena la kungangenwa khona uphume la kungaphunywa khona basibuse basiphendule bayobona ngawe sowufohlile noma bebathi bakuvalela bonke ngaphandle babone ngawe sowungaphakathi njengoDavide amafutha nophondo ulehlela phezu kwakho abantu bebakuvalela ngaphandle babona ngawe sowungaphakathi ufohla njengamanzi Bayibheli lithi usimakade unjengamanzi amaningi awavinjwa ungayivimba iflood mara angeke uyivimbe iflood ingakubhalwa ngayo esindaweni iflood ayivinjwa nawe ufohla njengamanzi amaningi sikhuluma nalizwi lesibili ngikhuluma ngilale futhi ukuthoba ngavala akusimo lenzayo akusilapho anginamsebenzi ukwenzakala ngiyakhuluma bese ngiyalala njengoba wathi Jeremiah mina yime ngibheka izwi lami ukuze ngilifeze uyalibheka akusimsebenzi wami ukubheka izwi libhekwa umnikazi wami noma ngiyamsebenzi bathi angilalanga angilali nangalali ngcono umthandazo ubusuku bonke yithi le yandoda umusathana akuhlasela ngafuna ukuthulana thatha ubusuku bakho ukuphendula iprayer usathana yena uzokunikela umutha wakhe wasesihogweni akulalise ngoba yena sekusaba nguye olethi iphilisi lakhe ukuthi ulale ngoba bekathi wena ungalali wena akufuni ngilale ithi ngikhulume nomdala weinsuku uthi khabonda ikas epavaza laso uthandaza ukuthi eyilo asimbambi nalesitayela kanonjani lo uzabona somanje thoma wazi ukuthi ulele esikhaba ngoba usuke waphendula ubusuku uthethe lenta yenza inkinga
wayenza inkinga wena kuye yena bekathunika wena inkinga wena wathatha ikhadi lakhe waphendulela kuye bese yena waba nobusa enganawo wabanawo enganawo wabanawo ngoba wena usuka uyinkinga wena sokwe cause have yamphazamisa sinomoya wokholo mnikazi walo uyalibheka isu mina manje ngilikhiphe nje ngithi Lord you perfect all that concerns me usho njalo eswini lakhe umahu David athi you perfect all that concerns me ngithi namkhulekile isilalela ukuthonga angisumuntu onyakazisela kalula hayi silalela ukuthonga khona umnikazi wesu khona imbayimbayi zasemazulwini esithunyelwe bayibhele ithi imbayimbayi zihamba nathi ngeke sivume nokuthi inyawo lakho lishayiseke elitsheni amahubo 91 usibiyele usivikele nikazi wezinto zakho we are protected from heaven ushilo kuze nathi sisho ngesibili yini into ayishilo kufanele ucheke ukuthi uNkulunkulu uthini bengizokukhomba nje ama-example walo moya wokukholwa bese ngiyavala ngelinye isikhathi asibheke lapha Matthew 17 sengizovala isikhathi sami cishe ushilo kuze nawe usho ngesibili ufunda iBhayibheli uthola izinto azishilo ngempilo yakho bese nawe uyasisho ngesibili zisho ngesibili uNkulunkulu umvikele uNkulunkulu umbiyele yinhlamvu yeso lakhe uyambonelela uyanakekela uyamhlanza kubo bonke ukungalungi khuluma esibili verse 20 17 20 ama-example uJesu la asifundisa khona ukuthi lokholo kusebenza njani uzokubona nje uzokufundela lama-verse 111 novalo lapha kuRomans 10:17 verse 20 yeah wayesethi kubo kungenxa yokukholwa kwenu okuncane ngokuba ngiqinisile ngithi kini uma ninokukholwa njengembewu yesinapi uma ninokukholwa kulingana nembewu yesinapi ilingana nerice one yabona ipiece one yerice or even half imbewu yesinapi uma unokukholwa kulingana nerice eyodwa so bese wenzani uma ninokukholwa njengembewu yesinapi niyakuthi kule ntaba yabo uyakholwa bese uyasho uyakholwa bese uyasho niyakuthi kule ntaba ya suka lapha uye laphaya iyakusuka akukho okuya kulahlula yiphi le ntaba isemndenini wakho siyayijimela manje yabona sijimi weight njengoba senza sure lokakholwa kusele yantaba emndenini wakho le yantaba emsebenzini le yantaba esesikolweni le yantaba ku business lakho nawunokukholwa ngangembewu yesinapi uyosho kule ntaba uJesu ufundisa ukuthi ulanda straight intaba confront into ekuhlukumezayo into ehlupha wena ulanda yona awuyilandi nje uphethe isikhane kuyinkemba Yesu nokukholwa
uyakholwa bese ukhipha izwi. Amuzwa kusho uthini? Kusho ukuthi izwi lisebenza nalikhishwa ngokukholwa. Ngoba uyakholwa bese uyakhuluma kule ntaba. Beka lapha Mark, okay, Matthew 21:21. La uthe uthe intaba ne. Uzibeka izinto uJesu nakayenza ama-example, wenza ngazo ama-example. Izinto ezi-immovable. Usifundisa ukuthi si-confronte the immovable, the impossible. Strain ukuthi sitekelishe the impossible situations. Sizilande, sizibheke, sikhiphe izwi lakhe. Kulo kwenzeka konke nokungenzeki kubantu kulezwi lakhe. 21:21 ya. uJesu wayesaphendula ethi kubo, ngiqinisile ngithi kini, uma ninokukholwa ningangabazi. Ninokukholwa ningangabazi. Ya. Aniyikwenza okomkhiwane kuphela. Kodwa noma nithi kule ntaba, quguleka uphonseke elwandle kuyakwenzeka. Aniyoyenza kumkhiwane kuphela. Uthini? Uma ninokukholwa ningangabazi, Yeah. aniyakwenza okomkhiwane kuphela. How? Yeah. Kodwa noma nithi kule ntaba, quguleka uphonseke elwandle kuyakwenzeka. Nithi ku intaba, oh, you shall not do this to the fig tree only. Uyabona uthi, bona ama-example wakhe, angeke nikhulume nomkhiwane kuphela kodwa nikhuluma nentaba, usho njalo. So i-example yokuqala uJesu ayenzayo, wenza ngentaba, nikhuluma ngentaba, niphinde nikhulume nesihlahla, umkhiwane, fig tree. Izinto ekukhulunywa ngazo izinto esaziyo ukuthi izinto ezingamove ezingashift. Wake wasibona isihlahla mhlambe ebusuku, uthi ngibona isihlahla sinyonyoba sisuke la, sihamba sayotshaleka la. Never. Yabo onentaba. Izinto uJesu athi sikhulume nabo ngkholo okungangembewu. Izinto ezinganyakaziswa. It's the impossible. Izinto ezi-difficult esingakaziboni. Kodwa ufuna ukuthi ukholwe against izinto esingakaze sayibona zenzeka ukuthi zingaqala ngabo. Yo. Luke 17:6 uyayikhumbula leya Musa. Ikhuluma ngesycamore tree. Na ukholwa yokhuluma ngesihlahla sesycamore. Lokholwa lokumayela sithola njani? Kusebenza kona. Kuza njani? How do I get this faith? Last week ngikhombile ku Romans 12:3 la iBhayibheli lithi this faith is shed abroad in our heart. Now how does God do that? Romans 10:17. Goba se Romans 10:17. A God kind of faith. The God kind of faith, He'll call us now. The same spirit of faith. We have the same. Yasebenza lento yokholwa. Ifuna ukuthi uyipractice, but you practice makes perfect. Izwi likaNkulunkulu liyapracticewa. Yes, thank you. Izwi likaNkulunkulu liyapracticewa. You practice the word. You practice the word. Yabona abafundi Jesu wabanika that opportunity. Ambano keep ama demon. Bafika bazama bahluleka. Then khane baya ku Jesu. Jesu keep, but why thina singakhona? I-practical. Yabo? So umntwana wakho ebusuku mhlawumbe unenkinga unami. Awuqali nekudonsa ifoni. Fonela umfundisi, fonela ubani. Hey, umprofeti bani nawe ngekwazi naye. No. You start by practicing the word. Yabo kuthiwa khuluma nentaba. Na intaba isifo phakathi kwengane yakho i-asthma, ingane yakho ayiphefumula. Kholwa ungangenhlamvu yesinaphi. In the name of Jesus, you asthma
Lift my child. Jesus' name. Breathe, child. In Jesus' name. Hello. This is a practice. Or a headache. Or a halali. Nama nightmare. Or you pray. You practice your faith. In the discussion we are lead. Okay. I'm not calling me asthma. We ask by breathing. Kala ngezinye yabo. Less riskier, because if you are not praying in faith, it will not happen. You must have faith. You prove. You try your faith. That's why I want to disebenzi la. You have your exam na isebenzi. Isabela pia isebenzi. You need to practice your faith. You practice the word. 10:17 asibalela. Kholwa kusebenza njalo. Verse 17, Romans 10:17. Ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa. Kholwa kwenzani? Kuvela. Kuyafela. Kholwa kuyafela. Faith comes. Faith comes. Faith comes. Kuvela ngokuzwa. Yeah. Ukuzwa kuvela ngezwi lika Kristu. So, ifaith isho ukuthi itholakala njani? Umuntu makezwa izwi lika Kristu. Nakezwa izwi lika Kristu. Faith comes. That's why umuntu nakashumayela fanele ashumayele izwi lika Kristu. Ziningi izinto esishumayelayo nawashumayeli izwi lika Kristu abantu angeke babe nefaith. Bible ithi faith iza ngokuzwa izwi lika Kristu. Khumbula indaba kaBlind Bartimaeus bengizokukhombisa ama example walento esikhulumayo manje oyale verse ne discard seko. IBhayibheli ithi uBartimaeus bekahleli njengokwenjwayelo acela amehlo akhe avalekile. Wezwa umsindo. Wezwa ukuthi uJesu Kristu wase. Okay, ngicela ukufunda just this verse. Mark 10:47 then so 51 and 52 la ngizoyithola khona lento. Wezwa Bible ithi ukukholwa kuza ngokuzwa izwi lakhe. Unezinto angeke ucabanga ukuthi ziyenzeka until you hear the word of Christ. That's also the word of Christ with how can kuyenzeka bese now uyakholwa. Now kwenzile kuloya kungenzeka nakini. The word of Christ. Yeah. Verse 47. Wathi ukuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza ethi, Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Wezwa mhlambe bebakhona baya koJesu abadlulayo. Bible lali specific. Lo Jesu wezwa ukuthi nguye. Wezwa ukuthi kunoJesu waseNazaretha odlulayo namhlanje. Blind Bartimaeus amehla valekile. Bible ithi bekacela ngokwenjwayelo kodwa konelanga la ezwa khona umsindo abantu bayadlula. Wezwa that day ukuthi akudluli mfundisi, akudluli bantu, udlula uJesu waseNazaretha. Baba kunezinto ezenzakalayo makudlula indodana yomuntu uJesu waseNazaretha. Okungenzeka ebantwini kuyenzeka makudlula uJesu waseNazaretha. Bible ithi wamemeza kakhulu. Abona ukukholwa kwenzayo. Wezwa faith came. Jesu muslo. Mehlo mangavuleka namhlanje.
ngavuleka ma uma le ndoda ingangithinta phelile yonke inxaki yawo nangathintwa ile ndoda edlula la angeke ngiyekele indlule Jesu ndodana kaDavide iba nomusa kimi ngihawukele Jesu ngihawukele ayasimeme inyawo bafuna ukuthula uhlale ungathandazi kanti umnikazi wezinto zonke uyadlula uthi Jesu ndodana kaDavide wakholwa ukuthi namhlanje siyajika izinto kuyashintsha yalamulelwa impilo yami nayo indoda engangilamulela ukukholwa kuyeza kuza ngokuzwa izwi lakhe. Faith comes hlala uzifaka kwiposition la uzwa khona izwi lakhe kuze ukukholwa kwakho kwakheke. Put yourself always in a position la ungathola khona izwi likaKristu Christ Jesus. Can you lift your voice and speak to him? Kolomanaya standaze Mobania Suguti